Bafowethu hayi uGeneral Mkhwanazi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi yabafowethu umngenhla umingenhla ke uyazi uGeneral Mkhwanazi bafowethu akabhenywa lo muntu ayona insangu akawona nje ugwayi wesiZulu uGeneral Mkhwanazi izwa ke manje ubhekene ngqo neIPD ubhekene ngqo yabona makuthiwa umuntu ubhekene ngqo nento ubhekene ngqo neIPD iIPD angithi ngiyakhumbula ukuthi kuke kwa bekune calanyana elisidididanyana bekunecala nje elisidididi ebebezama abazama ukuthi balikokothele ukuthi bamphenya uGeneral Mkhwanazi kanye no commissioner uMasimula nayikhumbula leyo noma angikhumbuli noma ninaki uyabona nje mina ngimtshela selokho mina selokho kwaba uJuly 6 lokho kwaba uJuly 6 ka 2025 angiphindanga ngalala angisalali angisozeli angiphindanga nje ngalala mina kusukela nje ngoJuly 6 2025 angiphindanga ngalala angisalala ngezeli mawufuna ukulala wena lala wedwa kodwa lalela ke mina ngizomtholela zona ngeloke ngithi nqapho ngizomnikeza amanqaphu uma senginikeza amanqaphu nani go deeper niyozicheckela nizibhekele lamanqaphu enwatholile ngiyangizwa ngithini wenganza kwethu kunalama hemuhemu ke noma lesithipha secala elalikade likokotheliwe licreatiwe nje elingathi shuko ukuthi iIPD iphenya umnomzana uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi kanye noCommissioner uMasimula manje uthi ke manje uGeneral Mkhwanazi umi ngasenhla uthi weIPD ake ngizotshela iCommissioner ukuthi leli cala leli ebeniliphenya ebenibhizi ngalo nithi niphenya mina noMasimula kungani nithi nilihoxisile lihoxiselweni hey bantu hey ubhokile nakumuntu uthi ozani tshelani iCommission ukuthi nilihoxiseleni icala lokuthi siphenywe thina mina noMasimula uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi umi ngasenhla uthi IPD chazani kabanzi tshelani iCommission ukuthi nilihoxiseleni uphenyo ebelibhekene nami uGeneral Mkhwanazi kanye noCommissioner uMasimula lilihoxiseleni nizolikhuluma iqiniso ngifuna nichaze la angizukuniyeka wabafowethu akadlali uGeneral Mkhwanazi